Jesus. Mase ngiya le kwa-Eastern Cape, xa ndifika phaya ndithi molweni bethuna. I am an African woman, a proud black and beautiful woman. Hallelujah! Mangifika laphayana eVenda, ngithi balimini. Ngithi ya, ngithi ah, I don't know. Okusala yizo lezo. Hallelujah! Hallelujah! The way I love Africa. Yeah? Let me tell you secrets. Imfihlo nge-Africa. You need to be proud to be a black child. Asazi umuntu uzoba strong. Hallelujah! Thina singabantu abensundu. Siba mnyama. Si strong enough. We are bold. We are beautiful. We are brave. Hallelujah! Ziqhenye ngobuwena bakho. Ziqhenye ngemvelaphi yakho. This is Victory Life International Church. With international standards people. With international Africans people. Hallelujah. Hallelujah. Mangifika eMaputo, mangifika eGiyani, ngizwa bathi kuphakathi umzala ukulovele lapha. Mama Nelly, nithini manifika lapha? Nithi akusheshe. Minjani mama? Ngiphuhlile. Thank you, Jesus. This is our Africa. This is our home. This is our land. Hallelujah. Praise God. In Africa, there are people who love one another. That makes us unique. Oh, yes. In Africa, we take care of one another. In Africa, we are brothers keepers. Oh, yes. Hallelujah. Give your neighbor a high five. Hallelujah. Hallelujah. Hey, let's clap hands for our worship team. Baba bayohlala phansi. Mangizwa abomama belilize. I'm inspired. Ngicela sihlale phansi kancane. I'm inspired. Hallelujah. This African tradition is so unique. Iphethe ubuntu manje. There is a secret about it. Only in Africa kula bayisithi umuntu mangafika siyamphakela ukudla. Only in Africa it's whereby mangipheka I don't count only abantwana bami. I cook for the unknown. Oh, yes. It's in Africa. Amen. In Africa kula esingakwazi ukulahla ukudla umakhelwane angadlile. Only in Africa. In Africa it's whereby sivuka ekuseni bese sibeka amabele phezu kwejurawo bese ngithi makhe unjani. Only in Africa. Asishayeleni izandla. Yabona e-overseas gogo, people they mind their own business. Abafuni ukwazi. Only in Africa siyakwazi ukubuza ukuthi unjani. Only in Africa your child is my child. Only in Africa we are united. Amen. Let's cherish it. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Avani bahle. I want to greet once again our Sunday school. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, Sunday school ngapho. Make some noise. I make some noise, Sunday school. Abangizwa. Usikhuluma kancane. Sunday school, make some noise. Ah, Nkosi yami. No, we thank God for them. So since we are in Africa, right? Whereby awukwazi ukupheka uyiphakele bese udla wedwa nomama Sibanda. Siyakwazi ukuphakela abavakashi nabo basiphakele. So namhlanje ngoba mina bengiphekile ngithi ngizodla kodwa bengishiye isikaftini for abavakashi. The Lord has remembered us once again with our ministers in the house. Bangaki abajabulela ukubabona njalo? Inkinga yami ngibone ngathi ngibone umZulu oyi-one nehafu lo, ihafu lo, kodwa ngizwe ubaba abuza ukuthi apha amaZulu ngaze oyi-one. Ngabe benginamaZulu la endlini, ngabe besizogiya ngengoma. Haleluya, haleluya! Yazi besizogiya ngengoma. Haleluya! Manje hayi, silo one no half, asinimyeki mntanami. I just want to welcome Pastor Buhle. Can you stand up? What a vibrant young pastor. Hallelujah. Mawuvuka ekuseni le ushaya lesa step unyathele kuzwakala so that the devil can know ukuthi nangu uvukile. Nyathela kuzwakale. Hallelujah. Hallelujah. Noma ngadlile ngawufaka uqwa, noma ngadlile ngayishaya lewo. Haleluya! Ngifunde kuye ke mina. Noma mhla ngivuka ngingenalutho, I will never look like poverty. Hallelujah. We welcome you once again. And we are blessed to have you. And we love you. Hallelujah! I want to welcome once again our minister. This is my sister. Mama, can you stand up? Omunye nomunye unento adume ngayo. Yena udume ngani? Eklasini lakho wena udume ngani? Emndenini wakho wena udume ngani? Mina ngimazi phakathi. Sakena. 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 Hallelujah! Hallelujah! What an energetic minister. Hallelujah! Kukhona abanye abathi mabathula abafana nami kulokhu. Mina nokuthula. Me and Thuli, when we see, sivele sithi washu Jesu. Sohlangana ekhaya. Lindani lizwe. Bese sithi ngelinye ilanga becula nobani noma Moyo. Sathula sathi niyamazi lo Jesu. Oh, niyamazi lo Jesu. Ebaboda. Niyamazi lo Jesu. Wazo. Haleluya! Ngoba ngiyamazi lo Jesu owanyathela uSatane eGogotha, uyinkosi yamakhosi. Asimshayeleni izandla lezi. It is allowed to introduce yourself ngendlela ozi-understanda ngayo, ngoba abanye nizokubiza ngamagama engawu-understand, bese nishiya lokho okumqoka okuwukuthi I'm born again. Hallelujah. I am a product of redemption. I am a product of God's love. I am unshakable. I am an ark. Have you ever read about the story of an ark eyayakhwa, umkhumbi owayakhwa nguNowa? Kwenzakaleni makufika usuku? Zazi iy'khukhula, yazi imvula mazilokhu zishaya umkhumbi, umkhumbi waya ngokunyuka. Makushaya ivunguvungu, umkhumbi waya ngokunyuka. Makuza iy'ntaba zisabathe, umkhumbi waya ngokunyuka. Makukhuphukela phezulu, umkhumbi waya ngokunyuka. I am that ark. Hallelujah. So I want to give Minister this mic. She's the one who is going to introduce our next guest and our teacher of the word today. So angazi, ngoba mina ngizokhuluma ngishiye. I prefer umuntu okwazi ukumazi umuntu ayibeke kahle. Naye akwazi ukuzi-introduce manje. Akasho ukuthi ubani. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Haleluya. Haleluya. Thina sizibiza amageza kaJesu. Haleluya. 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 Shout hallelujah. Ay, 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 ay. Hallelujah. It's nice to be in the house of the Lord. Hallelujah. It's nice to be in the house of the Lord. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ngike ngi-introduce umama, uthe sizi-introduce ngendlela esiyiyo. Hallelujah.